Ihlathi lami, ngisizeni. Imihlola yami, iboniseni. Ihlathi Igama likaDikadika ngabe igama mkhulu, igama lakho lelo mkhulu? Zibongo zami. Zibongo zakho. Njengoba kuzibongo manje, sekugcine sekuyigama lakho manje. Gcina sekuyigama lami. Bakubiza ngokuthi ubani manje? UDikadika. Zibongo zami lona ngikwile. UDikadika umuntu evele ekhulele inkunzi emdwayidwa kwezakubo emaselekwini. Umuntu akadukuki njengokhamba. Ukhanda likhulu ukuthiya amawisa. Izinsizwa ezeza zimbili. Enqinqwe kwakhetha kwabo. Asazi ukuthi yafika kuqala yabonani. Enye kwakuyakithi emaselebini. Enye kwakuyakwashezi. Ibongo zami noma ngibhuya leso. Ngibhuya. Mkhulu, lapha ngoba ukuthola igama lakho ngokuthi izibongo. Ngibongo leso. Kunomfana lapha othi uma ngabe eyibonga ayibize. Uthi umgqumeni. Oh, Mhlambe ubani igama lakhe lo? Lo mfana lo lokuthiwa umgqumeni ukwakha. Ubani kwakhe? Wakakhumalo. Owakhuluma. Uma mkhulu ungasichazela ukwakhe wakhula kanjani, ngoba wakhula wakhuliswa ubani? Khuliswe yimi. Wakhula nomkhulu mkhulu, wakhula uyingane enjani? Kweyingane mkhulu, wakhula eyingane enjani phakathi kweyingane? Ingane yomntanami endala, intombazane yami egane kwaphuma. Manje seyibiza ngomgqumeni la, seyibiza yilokushake lelo gama. Igama lakhe lobusha. Njengoba nje khasi leli gama ngathi umgqume ngasizwa ngathi uwumuntu owenza umculo. Ngabe umkhulu uyawazi lokho ukuthi umgqume usenza umculo? Ngiyakwazi futhi usenza umculo. Uzizwa nje mkhulu unjani uma ngabe uzwa ingane yomntanakho, uma ngabe indawo enhle kangaka? Phela ngiyabonga ngoba uyahlabelela. Ngokujabula uma ngabe unenabo. Ngiyajabula khonxa uyahlabelela, wathola igama lakhe-ke ke kuba iculele kahle-ke, waze wambeka-ke lapha amacula ecula khona amaculo. Ya manje akho lutho ngintuli nango nogogo kangatsho ozala unina, unkosikazi nakhe, mina ngumngazala unina wakhe, umzawe wenkomazi kanti iculo. Inhliziyo yami ngathi lena ngilembele, inhliziyo yami.